konke necebo lakho lingefishwe muntu mina ngiyazi
akekho umuntu ubani wama ecebeni likaNkulunkulu waphila ubani wama ecebeni likaNkulunkulu waphila ubani wama ecebeni likaNkulunkulu waphila ubani wama endleleni yesitimela waphila ubani wama endleleni yebhasi waphila noma bengama ecebeni kodwa icebo liyakwazi ukuyimela icebo masebemile endleleni yakho liyakrebula liyasuka lidlula icebo mina ngisho icebo hayi lo muntu kodwa icebo likaSimakade elikaSimakade lingefishe muntu angikhathali bangumndeni wakho angikhathali bangabangani bakho kodwa mabeke ecimeni kaNkulunkulu bamendaweni erongi mabeme ecebeni likamdala weyinsuku bamendaweni erongi awazi ukuba ecebeni uphile akekho umuntu owame ecebeni waphila akekho iBhayibheli kwakuvele kuprofethiwe ukuthi uJesu fanele ezoma ezosifela ibandla kodwa iBhayibheli ukufa kwakhe lithi maye wena okuvela ngawe kwavela ngoJudas Iscariot kwakumele kube icebo kodwa uNkulunkulu wambulala uJudas Iscariot uNkulunkulu mawume ecebeni lakho lakhe uNkulunkulu wethu sikhoza uNkulunkulu obulalayo awukwazi ukuma ecebeni bese uyaphila haleluya yabona ibandla lethu kufanele kuwe ilevel kodwa mawume ecebeni uyayibamba ilevel uNkulunkulu afuna ukusibeka kuyo uma ecebeni likaNkulunkulu haleluya awume ecebeni bese uyaphila haleluya leshela uNkulunkulu enkulu izandla bazalwane ngumntwana kaNkulunkulu ngenzela umusa ngelinye ilanga haleluya ebusheni bami ngomuntu omusha kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa uNkulunkulu wento number 1 ayenza wangikhiphe ebanganini abamecebeni kaNkulunkulu bakunabangani abazokwenza ungafiki la uyakhona ungafiki la uyakhona ngoba uchoose abangani abarong mina waba umngane obhedayo ngisesemusha ngangisuka kuwe mangibotha ufuni ukuthatha indlela eright ngiyayithanda into kaNkulunkulu ithi umuntu ngamunye hayi umngani hayi umama wakho hayi ubaba wakho hayi ugogo wakho kodwa umuntu ngamunye uzoyimela yena sizoyilanda thina awuzukulanjwa abangani engasekho baba ukubheka engasekho mama ukubheka kodwa umuntu lokho kwenzayo umuntu uyokufuna kulungile bazalwane kuyengathi seyinto indlela abanye bethu mayiseyinto indlela bayakhathala endleleni
kodwa ngithi umuntu uzoyilanda yena okumnandi khululwa yimi ngikhuluma ngubaba osesemusha bangayishintsha indlela ohamba ngayo sikhonza inkosi enamandla sikhonza inkosi ebuyayo ukuzolanda ibandla haleluya haleluya siyambonga uNkulunkulu bangcwele kunabantu abangavukanga ekuseni bengibuka nje kwamakhelwane kuthiwa ulalile wangavuka ngathi inkosi ngiyabonga ngathi ngiyaphila baba ngibonga ukuthi kimi usekhona wena moya ongcwele haleluya nakuba siyaphefumula ngoba uNkulunkulu uyathanda haleluya into encane sibonga into encane ukuthi baba siyabonga ukuthi siyaphefumula bengibuka ukuthi nabantu abaseyibhedlela abakhulela ukufa kodwa siyambonga uNkulunkulu ukuthi sikhona bangcwele ukuzomkhonza akuwona amandla ethu kodwa usimakade umi ngakithi mukhulu ngakithi kunosezweni bengibuka nje into encane ngathi inkosi ngiyabonga baba ngiyabonga simakade nokusigcinela imindeni yethu abantwana bethu abazalwane ngathi ngiyabonga Nkosi ukuthi wena uNkulunkulu webandla lakho angeke uvume ngalo Nkosi haleluya bangcwele ngafumana umusa haleluya ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe bazalwane uNkulunkulu wangenzela umusa wathi uNkulunkulu esengenzela umusa wangibusisa ngobuhle buhle ngqo bazalwane haleluya ukhulela ekhaya okumntwana wala ekhaya siyabonga kakhulu bazalwane ngoNkulunkulu usigcinela imindeni yethu haleluya angizi ukuba mude bazalwane ngizosho lokho kushiwo uNkulunkulu bese ngihlala phansi bazalwane sizoyezwini bazalwane eluku John chapter 1 verse number 29 Goka Johan chapter 1 verse number 29 Akekho Peter Mlamba Ayisifundela kusho Qhubeka ufunde lethi Cela ukhuleke mfundisi Lambandaya lababo shandele bekopo shanda liba baba bo shindaya lababa baba shikasonto lobobo shikandea Zila la baboshe kemanda la baboko sontoya la baba ura la baboshe ketala la baboso kotata ra la bosha kata papa kataya liga bobo shataya la baba sokoto ura baba bosha taya la baba kosata yela la bese ketobo shataya li baba shendeya la baba kotaya la bayande lebe koyata la babosha ya la bokota baba Oyala boshaka ilele uNkulunkulu izwi lakho liyaphila ingumlilo othulayo lifana nenkembe likhala inhlangothi zombili busisa ukufunda kwalo egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu ongcwele uphinde ukulobe inhlizweni zethu namhlanje sidlinze ngalo ubusuku nemini egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen Haleluya bazalwane Thanda ukungela ubaba nomama bengekho phakathi kwethu bingelela obaba bingelela ogogo
Siyanthanda bogogo bethu. Bingelela omama bethu. Siyanthanda bomama. Bingelela bonke abantu abasha kwinkonzo yabo. Siyanibingelela abantu abasha. Sibingela uSunday school bazalwane. Sibingele wonke amatafula la ekhaya. Ngokuhlukahlukana kwawo bazalwane. Sibingela ama-worshipers. Hallelujah. Siyanthanda kakhulu bangcwele. Siyanthanda bazalwane, uthando lethu kini bazalwane lukhulu kakhulu. Kunomhlabelo uthi what shall I render to Jehovah, for he has done so very much for me. What shall I to Jehovah, for he has done. What shall I for? What shall render to Jehovah? For he has done so very much for me. Hallelujah. Sithola incwadi bazalwane ebhalwe uJohani. uJohani umbhaphatisi bazalwane. uJohani uthi ngangomusa wabona uJesu eza kuye. Wathi bheka nanti iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. uJohani uma yebhala lencwadi bazalwane uyibhale yathi ukuhluka kwamanye ama-gospel ngoba sinawo awu-4. Sine-gospel of Matthew eyokuqala bazalwane. uMatthew uma yebhale yakhe ithe ukuhluka nayo kuMark. noMark naye wahluka kuLuke. uMatthew uma yebhale yakhe yena lithi iBhayibheli uMatthew wayengumJuda. wayengumJuda lo ostrong oyazisayo inkolo yamaJuda. Likhona bazalwane. uMatthew uma yebhala ngoba wayengumfundi kaJesu uMatthew wayebhala konke ayekubona kwenzeka. Lithi iBhayibheli wabhala incwadi kaMatthew. Mayeyibhala lencwadi ngoba wayeyiJuda iBhayibheli isho njalo. Umbona ngani mabesha ababhali beBhayibheli uthi uyiJuda? Khona ngelinye ilanga kuthatha ukudla kunikezwe ezinye izizwe. Uthi anikwazi ukuthatha ukudla kwabantwana ninikeze izinja. Yini abantwana? BongabaJuda abazalwane. Uthi anikwazi ukuthatha izwi likaNkulunkulu ninikeze amaZulu, ninikeze amaNdebele, ninikeze amaXhosa ngoba thina besifola under Gentiles. uMatthew mayebhala uMatthew wayembhala angeke ngithi wayinobandlululo kodwa wayewathanda kakhulu amaJuda ngoba umbona mayeqala ekuqaleni chapter 1 ubhala ukuthi ubani wazala bani, ubani wazala bani. Uma ubheka amaJuda odwa ene uzakuveze uMatthew uzaquote uSecond Samuel. La khona uNkulunkulu athi khona ngizonivusela umsizi onjengani maJuda. Ngizonivusela umsizi ezweni sakho Davide. Noma ungasekho wena izoba khona inkosi ezobusa kuze kube phakade. Haleluya bangcwele. Haleluya. Haleluya. Kodwa ngiyamthanda uMark bazalwane. uMark naye uma yebhale yakhe incwadi simthola naye ethe ukuhluka bazalwane. uMark
ukudila kakhulu ekutheni ibandla abazalwane kuzofika isikhathi la khona ukutamasa kuzophela khona ngoba kuzophela ukutamasa mayebhala umakhe yakhe uyagcizelela umuzwa mayebhala ethi uma ekhona ongithandayo akancemi akathobatha isiphambano angilandele umakhe yakhe wayegxile kakhulu ekutheni kuzofika isikhathi la khona ibandla lizohlukumezeka khona lisekhona abazalwane ngoba kuzophela isikhathi bazolele sesikuzo kuzofika isikhathi la khona uzobuzwa khona ukuthi ngempela uyamthanda lo Jesu uma uvuma bese bayakubulala uyambona mayeveza uveza isikhathi la khona abafundi khona oPeter khona athi uPeter khona anikwazi ukungibethela njengenkosi yami kodwa ngibhekiseni phansi ikhanda mina ngeke ningibuze ngeke ningibethele njengenkosi yami uMark mayebhala akafani noMatthew uyibhala ngenye indlela futhi uMatthew akafani noJohani nisekhona abazalwane haleluya bangcwele haleluya bese kuba khona uLuke bazalwane uLuke mayebhala yakhe incwadi igospel yakhe ithe ukuhluka naye ngiyamthanda uLuke mayeveza uJesu umveza as a son of man uthi uJesu noma waye uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wehle emazulwini wazobusa waba umuntu ebantwini lama gospel awafani bazalwane kodwa azokwenza ipurpose eyodwa uLuke mayemveza uJesu umveza njengeservant uJesu wayeyinceku bazalwane noma waye uNkulunkulu uyamthola uJesu athi uJesu bembuza ukuthi sitshengise ubaba uswanele umuzi uJesu athi mina maningibonile you have seen the father manibonile mina nimbonile ubaba ngoba engikwenzayo angenzi okwami kodwa ngenza okababa umveza uJesu as a servant hallelujah uJesu mayemveza uLuke umtshengisa ukuthi uJesu wayenemizwa noma uNkulunkulu kodwa wayezwela umthola phi lapho umthola eGetsemane ithi iBhayibheli esibona ubuhlungu besiphambano wathandaza waze waphuma inyembezi zegazi ngoba uJesu wayizoba umuntu ebantwini haleluya haleluya noma waye uNkulunkulu kodwa waye umuntu ebantwini bazalwane naye wayezwela uJesu wayenenyama enegazi yikho mayefika eGetsemane lithi iBhayibheli wakhala ecabanga ubuhlungu azobuzwa ngenxa yami nawe wayezwa ubuhlungu ayizobuzwa uma ingayifeli yena lithi iBhayibheli watholakala engenasono kodwa wenziwa isono ngenxa yami nawe mayemveza uLuke umveza ewumuntu ozwelayo haleluya bese yafika uJohani esimfunde namhlanje haleluya ngiyamthanda uJohani bazalwane uma ubheka umlando kaJohani lithi iBhayibheli wayezalwa uZakhariya noElizabeth uZakhariya wayengumpristi engumpristi kodwa ebudaleni bazoba mdala bengabathola abantwana lithi iBhayibheli uZakhariya eyebandleni eseva noElizabeth kanjalo nkosikazi wakhe eseva kodwa babe nenkinga yokungabathola abantwana haleluya lithi iBhayibheli umsebenzi kaZakhariya kwakulo wayethatha inkinga zabantu athatha inkinga kaMgazi athatha inkinga yakwaSimelane athatha inkinga yakwaNgcobo
aye nayo kuNkulunkulu uZakhariya. Mayefika nayo ngoba uZakhariya uNkulunkulu wamthola efanelekile ukuthi engangena endaweni engcwele. Lithi iBhayibheli wayethatha inkinga zabantu ahambe nazo aye endaweni engcwele. Mayefika endaweni engcwele abubule athi Nkosi, nangu ugogo Nkambule, nangu ugogo Madonsela, ngiza nabo Nkosi. Uyabazi wena bangabantwana bakho, uyabazi wena bayakuthanda. Kwakumsebenzi kaZakhariya ayewenza loyo, kodwa kwangashinti ukuthi Zakhariya unenkinga, awubathola abantwana. Lithi iBhayibheli wayethatha inkinga njalo. Bakhona abantu abaneyinkinga eyithwala inkinga zabanye abantu, ethwala abazalwane, ahambe nabo aye endaweni engcwele. Athi Nkosi, nawo umndeni wakwaNgcobo awubathola abantwana. Masukubheka mina, kodwa bheka umndeni wakwaNgcobo ababathola abantwana. Nginenkinga nami Zakhariya, angibathola abantwana. Lithi iBhayibheli wayehlale kwenza ngendlela okufanele akwenze ngayo. Lithi iBhayibheli kwafika isikhathi ayiphethe inkinga zabantu uZakhariya eya kuNkulunkulu endaweni engcwele njengokujwayela kwakhe. Wathi uyakhuluma kwangakhulumeka, wathi uyayibika inkinga yangabikeka, wabika wavele wathuleka. Wathi uNkulunkulu, no Zakhariya, awukahle, akumayelana nabantu namhlanje, kodwa ngize kuwe. Awukahle Zakhariya, sewuyibekile ezakwadlamini, wayibeka ezakwaphakathi. Namhlanje awume ungayibeka ezabantu, awubeke wena. Namhlanje Zakhariya, ngizwile ukukhala kwakho. Wabazalwane, kufuneka ibandla ungayi uyothandaza, ukhulekele umntani wakho ukuthwala ibandla. Ubiza izibongo, ubiza oNgcobo, ubiza oNdlangamandla, uyikhohlwe wena. Sinenkinga abazalwane, abantu babethandaza njalo. Ukhumbula umndeni wakhe, ukhumbula imishado yakhe. Ake uyikhohlwe Zakhariya. Uthi uNkulunkulu uZakhariya awukahle ngabantu. Namhlanje ngizwile sakhe isimo. Haleluya. uNkulunkulu uzwile isimo sakho. Uzwile uNkulunkulu. Uzwile uNkulunkulu. uNkulunkulu uyazi. Niyazi kunesimo sakho akusona esamanje. Sikushayile ngo2017. Sakushaya 2018. Sakushaya 2019. Kodwa 2020 lona unyaka wethu. Angikhathali utheni uSathane. Lona unyaka wethu. Unyaka wethu lo. No matter what, sizohlashula amaketako. No matter what, sizophuma la kuthiwa kuphuma khona. Unyaka wethu owethu lo 2020. Abazalwane, kunabantu abakhalayo, kodwa uyokhala kuSimakade. Akakhaleli yena, ukhalela ezinye izibongo. Ubona izingane zipheka ama-drugs, athi Nkosi, ngilethe bona, angilethile mina endaweni engcwele. Ubona izingane ziyahlupha, zenza lokhu ibamba inkunzi. Nkosi, angilethile mina, lethe bona. 2020 unyaka wethu bazalwane. Unyaka wokukhunjulwa amazulu. Unyaka wethu. Unyaka wenala. No matter what, kulonyaka ongenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. uNkulunkulu Zakhariya, nami ngizothi Zakhariya
mhlawumbe ukhona uZakhariya la, mhlawumbe ukhona uZakhariya. Zakhariya, uNkulunkulu uzwile umkhuleko wakho. Awukahle kodwa usimakade. Isikhathi kaSimakade lesi, esikaJehova lesi. Lesikhathi asisinikeli kumuntu kodwa sisiza kumdala weinsuku. uNkulunkulu wathi Zakhariya, uzwile umkhuleko wakho. Wathi Zakhariya, uzomdala kodwa uNkulunkulu uzokwenza mina. Webazalwane, uNkulunkulu akaqala ukwenza kuZakhariya, wakwenza nakuSara. Sekuthiwa kwenzeki, ngeke kusenzeka. Angikhathali, awuqualify kodwa lesikhathi ngobe sethu. WeZakhariya, maya kwenza kuSara noma uqualify la uzo-apply khona bazokuthatha. Isikhathi sethu, unyaka wethu wokukhutshulwa. AmaZulu asikhumbule, AmaZulu asikhumbule, AmaZulu yiwo lo. Jesus, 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 Jesus. Hey, yiwo unyaka wethu lo. No matter what, sizokashula, zokibopha, zokashula, okamakedabo waba wethu. Wabazalwane, lithi iBhayibheli uElizabethi esegugile ehamba ngodondolo. Oh Nkosi, ehamba ngodondolo wafika uNkulunkulu. Mayefika umdala weinsuku noma isiphi isimo siyamlalela. Noma isiphi isimo siyamlalela. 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 Hey, ngilahlele ekhaya bangivulusana. Ngithi uNkulunkulu, kanti unjani uNkulunkulu? Uzovulusana okuthiwa okuphatha abantwana sekuphelile. Kodwa uNkulunkulu uthi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka. Ongenzeki kubantu kuye kuyenzeka. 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 Baba kuyenzeka. Kuyenzeka mama. Kuyenzeka mntu omusha. Lithi iBhayibheli wangakholwa uJohane ngoba sinabantu abamdawuthayo noNkulunkulu. Sineminyaka sikholwa kodwa asikakamthembi lo Nkulunkulu. Wala ngisho izimo sezikushaya thobile kodwa kumdathwe uzwakala ukuthi angazi siyobona sekwenzeka. Kanti ubani lo Nkulunkulu? Ubani lo Nkulunkulu esimkhonzayo? Ubani kanti lo? Sikhonza bani bantwele kanti? Kanti ubani? Ubani lo Nkulunkulu kanti? Lithi iBhayibheli la ukuvalwe khona ufika vule. Kuthi la uvulwe khona sesingenile bese yavala. Sikhonza iGonyama yomndeni kaDavide. Angikhathali, angikhathali isimo sakho asivumi kodwa sikhonza uSimakade. Sikhonza uSimakade. Usukhohliwe ukuthi uSimakade lo. uSimakade. uSimakade. Ithi iBhayibheli yafika ingelosi enkulu yathi, Zakhariya, ngizwile inkinga yakho uNkulunkulu. Akhathazeki Zakhariya. Hayi Nkosi, yabona uNkulunkulu uhlale ngimbheka kimi. Khule ngabazali bami beshonile ngimncane. Kodwa uSimakade uyayithatha ibhaka ezaleni. Ayihlalise namakhosi. Sihleli namakhosi. Sasikaqualify. Kodwa sihleli namakhosi. Maya kwenza kimi nawe ngakwenza. Mina ngibazi abazali bami.
ngakhula kuthiwa umama wakho waphunguka wayegola usemncane ukuzala mayebuye umama ngifunda u6 wafu washona 2 days sikhonza usimakade uma yawenza kimi hayi kuZakhariya ngisho kimi nakuwe ngakwenza wakwenza kimi nawe uNkulunkulu engakwenza uNkulunkulu uyakubutha akubuthe ezaleni akuthindithe athi ungcono bese uyahamba nawe uthi ngcono ngoba ushilo usimakade ushilo wathi ngcono ushilo wathi ngcono abaningi babebona this final product bacabanga ukuthi umsebenzi wabazali kanti umsebenzi kaNkulunkulu mhlambe bathi mama ake ukwenze kube njengomapholoba akwenziwa umama ngoba ngelinye ilanga umama uzondlula nobaba uzondlula bese kusala wena esikhaleni wena noNkulunkulu ke manje ake nibonane kuzoba ongaphansi nongaphezulu kuba ongaphezulu nongaphansi haleluya uNkulunkulu wamthatha lithi iBhayibheli bathi uNkulunkulu ngoba ukholwanga Zakhariya kulungile mawuphuma la angeke usakhuluma uzophuma la Zakhariya ungasakwazi ukukhuluma wathi mayephuma abantu balindele impendulo bazalwane ukuthi ubebambele noNkulunkulu uzosiphendula besimnikile nje inkinga zethu uZakhariya wathi mayiphuma kasakhulumi wathi uNkulunkulu ngelanga azozalwa ngayo uJohani uzokhuluma uNkulunkulu mawungamkholwa noma ungamthembi uNkulunkulu uzokuvala umlomo bese le day ekubusisa bese yakhulumisa kunabantu uNkulunkulu ababusisile bemdoubta uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu because umusa wakhe usanele sonke umusa wakhe usanele sonke uNkulunkulu wakwenza oh God uNkulunkulu ithi iBhayibheli yaphuma indoda uZakhariya ayisakhuluma yenza ilutho abantu balindele impendulo ayikwazi ukutshela noSara kumele ngitshela ubuhle qala uthi buhle uNkulunkulu uthe bona ngikwazi ukukutshela ngoba ngimdawuthile uNkulunkulu ngizotshela abani wavela waba isimuntu wahlala lithi iBhayibheli kanti uNkulunkulu uzothinta ingelosi ekhulelwa uElizabeth uNkulunkulu wathumela ingelosi ena 6 months ekhulelwa yaya kuMaria intombi mayefika wakhulelwa noMaria bazalwane makakhulelwa uMaria lithi iBhayibheli wamthuma kuElizabeth maye mthuma kuElizabeth waya kuElizabeth uMaria ukhulelwe noMaria akanayo ngisho inyanga kodwa iBhayibheli ngoba ukhona ubambile waya kuElizabeth makafika kuElizabeth akazayizwa ingane inyikaza nakanye mayefika uMaria kuElizabeth lithi iBhayibheli yanyikaza ingane yanyikaza kubalekile uma kufika umuntu onomntwana komunye umntwana kaNkulunkulu kunyikaza umntwana ake kunyikaza umntwana ake kunganyikaza amagama abantu ake nikahle amagama abantu ake kunyikaza umntwana 2020 isikhathi sokunyikaza zomntwana uma sihlangene sizonyikazisa umntwana nyikaza umntwana akasekele amagama abantu awukahle nawe isikhathi saNkulunkulu lesi unyaka kaNkulunkulu lo makufika kuwe nceke angiyikazi umntwana unyikazo wami nami ngiyaziso wakho
uthi umntwana uyaphila. Kunabantu abahambayo kade umntwana afa bambulale bona ngezabo izandla, akabulawanga abanye abantu kodwa ubulawe uwe. Mangifika kuwe Njomani kumele nginikaze umntwana aphile umntwana ngoba sesihlangene ngegama lenkosi. Lithi iBhayibheli kwafika isikhathi la khona ezala uJohane. Ngiyamthanda uJohane. uJohane leli sesilifundile abazalwane. uJohane owazalwa kumele angazalwa. Mhlambe baningi bethu uba kumele bangazalwa kodwa bazalwa. Inkinga yabantu noma esezelwe uyacomplain uthi mama uphu baba kodwa uzelwe kumnandi. Masukhala ngomama okumnandi uzelwe usimakade. Haleluya. Lithi iBhayibheli wazalwa uJohane. Angazi noma ngithi uJohane wayengekho eplanini kaNkulunkulu mkasi. Angimazi uJohane wayeliphi iplan ngoba kuthiwa laba basebadala kuphelile ukuthola abantwana. Daka baba kunezinto ezizozalwa empilweni yakho ebekumele ingazalwa kodwa ngoba uNkulunkulu zizozalwa. Angikhathali abafuna abantu kodwa izozalwa. Wazalwa uJohane ezalwa abazalwane engekho eplanini. uNkulunkulu walishintsha iplan phezulu wabhala igama likaJohane wathi kumele abe khona uJohane. Abantu bayacomplaina, mama wangithola kanjani? Awukahle ukukhomplayina. Abantu bakhala ngento eziningi bakhohliwe. Usimakade ungusimakade. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli masezelwe uJohane wangena kwiposition yakhe. Ngoba kubalekile ngoba silapha zalwane ngo2020 awukwazi ukushikisha izitulo. Awubona iposition yakho. Wayibona iposition yakhe. uJohane wathi le iposition yami futhi ngangekho nakuyiplan likaNkulunkulu futhi nabazali bami basebedelile konke bethi ngeke senzeka kodwa kwenzeka. Wangena kwiposition yakhe uJohane. Lithi iBhayibheli washumayela indaba ezimnandi, washumayela izwi likaNkulunkulu, washumayela uJohane, washumayela. Wabazalwane asindiselwanga ukuzohlala emathempelini kodwa asindiselwe ukuzoshumayela indaba ezimnandi. Sasukile siliyekile uthando lokuqala. Usho njalo uJohane mawufuna incwadi yesambulo uthi niliyekile uthando lokuqala. Uthi uNkulunkulu mawusififi ungafuni ungena kwiposition because uNkulunkulu okhafulanayo. Haleluya. Ngiyamthanda uJohane. Uma eqala yena enza igospel yakhe uyaqala eqaleni athi wayekhona ulizwi. Mawufunda uJohn 1 uthi wayekhona ulizwi. Johane usho ukuthini mawuthi wayekhona ulizwi? Uthi uJohane uJesu akazalwanga kuMathewu kodwa uJesu wayekhona kuGenesis ngaphambi kokuba umhlaba uzala umhlaba. uNkulunkulu akhande konke okusemhlabeni noJesu wayekhona ulizwi. Eluthi ulizwi wayenguNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. uJohane uthi Jesu wayekhona on the Old Testament. Uyekuphela osibusela enkingeni esabhekana nayo njengebandla. Indaba yonakala kuAdam noEva noJesu wayekhona ensimini yaseEdeni.
uyena osho njalo uthi uJesu akuyona indaba entsha akaqali on the New Testament but kuGenesis wayekhona umuzwa la sifunde khona ethi nanti iwundlu mhlawumbe usukhohliwe nawe 2020 nanti iwundlu uthi nali iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe selikhohliwe yini nanti iwundlu kusho uJohane haleluya lithi iBhayibheli iwundlu akuyona indaba entsha uNkulunkulu uthathani iwundlu nilibhide emnyango nilibhide emafasiteleni igazi lalo uyothi uma kufika ingilosi yoba umnyama uma ibona igazi lewundlu ngoba igazi lewundlu linamandla angikhathali uhlulwa yintoni kodwa igazi lewundlu linamandla igazi lewundlu haleluya uyasho uJohane mase nikhohliwe ngo2020 nanti iwundlu lahlatshwa ngenxa yami nawe iwundlu kaNkulunkulu haleluya cela ubaba Mageba ezengaphambi sathi kwesiwe sengiyazi ukuthi wena ukhona siyazi ukuthi ukuthi khona sesiyazi ukuthi wena ukhona. Ake simeni ngeenyawo bazalwane sishayele uJehova wethu izandla rababa